So namhlanje ngo1 uzobe khona i-culling knockout. Le culling knockout kule culling knockout la kuzohlungwa ama-team azobhekana ndawonye. Kulama team awu16 akhona kwi-PSL right now. Ama-team aphezulu ku-top 8 azoqhathanisa nama-team angezansi aphume ngezansi la season njalo. Ikhiphe i-statement la i-PSL ithi nakho i-procedure kuzobe khona indish ezu3. Le indish ezu3 kuzobe kukhona u-level A, uport A, uport B noport C. Uport A uzobe unamagama ama-team awu8. Lawo ma-team lawa afinishe from top from number 1 to number 8. Mase kuthi uport B uzobe u-empty, wona ozohlunga ukuthi yipi team ezodlala away, yipi ezodlala home. Uport C uzobe unamagama ama-team remainer lawa aphume ngezansi. Yabo njengoba bechaza la na uport A la. Port A une Sundowns, Orlando Pirates, Stellenbosch, Isikhukhune, Cape Town City, iTS Galaxy, iSuperSport neCape Town City, inopulukwane City njalo. Mase sisuport B u-aim to port B la kuzohlungwa khona ukuthi uba uzodlala home ba uzodlala away. Mase kuthi uport C uzobe iGolden Arrows, Kaizer Chiefs, AmaZulu FC, iChippa United, Royal AM, Marumo Gallants, Richards Bay FC, neMagesi FC. Ila ma team lawa aphume ngezansi lawa cishe ayihlathini lawa. Bathi lento izosebenza kanjani? Bathi bazodraw ibhola elikuport A balifake kuport B bengalivulanga. Mase bethatha ibhola from iport C balifake futhi kuport B bengalivulanga. Mase bethatha amabhola lawa akuport B bawavule. Ibhola elivulwe kuqala lizoba home, elivulwe elilandelayo lizoba away. So iyona culling knockout ke le izokwenziwa namhlanje ngo1 30 minutes from now because ivideo ngishaya ngo12 right now. So iyona cup lezodlalelwa le i-culling knockout. Ngicabanga imapha ama-team azobhekana la, but mina I4C i-Orlando Pirates idlala namaZulu noma iTS Galaxy kwi-first round yethu. Yabo ngeke ngazi-ke kunina ngangitshela ukuthi imapha ama-team enifuna ukwabona ebhekana. Yabo ngenza futhi idlala neKaizer Chiefs, it's possible idlala neKaizer Chiefs, it's possible iKaizer Chiefs itholane neSundowns. Anything can happen.